Yabona lento kaMlindo idinga thina abantu abanombongi ngoba ijulile le nto lena. Ungayizwa sengathi mhlawumbe uyabheda. Idinga ukuhluzwa inkulumo yakhe ihluzwe. Ikhona lento ayishoyo ukuthi inomqondo ocashile. Kahle kahle ukhuluma nalo sisi wami Mkwebha ukuthi yena uzomluma. Ngitshele-ke mina. I-threat leya uzomluma. Ayikho indaba ukuthi lana kune-event on the tooth, ayikho lonto leyo. Umtshela uzomluma into ayishoyo. Ngoba phela bekuthiwa on the tooth nami bengizosho ngithi kusasa eNewcastle eFarmers Hall on the tooth. Ngine-show esingipha. Ayikho lento ijulile. Idinga ukuthi uma wahlala phansi wafunda nina nithi nihleka uMlindo kuzohlekwa nini uthi kanti anikwenzanga ukuhluza.